inkosi yakhuluma yahluba undlu bekhasini neqhaza labantu besifazane. Emoyeni wami ngaba nokujabula uma ngizwa inkosi kuyiyona eqhakambisa iqhaza labantu besifazane. Iqembu lenkatha yenkululeko, abantu besifazane baseqhulwini eyinhlelweni zeqembu lenkatha yenkululeko, ngoba njengoba niphume ngobuningi benu kangaka, abantu besifazane abayihambeli into ewumbhedo. Abantu besifazane into engenali kusasa nento enamanga, bahudula inyawo, bashaya amakhala, uyobabona bephuma kanjena. Yingenxa yokuthi bayayibona futhi bayakholelwa ukuthi lena ke yikusasa leNingizimu neAfrika. Ngifisa ke ukunika isiqiniseko abantu besifazane, njengoba kuyini eniliningi eNingizimu neAfrika, abantu besifazane kwimanifesto ye-IFP baseqhulwini, ngoba yini eniwumgogodla womnotho wendawo, yini enizinsika zemndeni, yini enenza imindeni eminingi ikwazi ukulala idlile. Noma yiphi imaketho ngaya kuyo, abantu abavuka noma ngabe kuthiwa liyana, noma ngabe kuthiwa kumakhaza, noma ngabe kuthiwa baphethe umkhuhlane, bathi kodwa ngeke singakwazi ukuvuka siyosebenzela izingane zethu, ngoba uma singalalela imvula, silalela umkhuhlane, silalela amakhaza, izingane ziyolala ingadlile. Iqembu ke lenkatha yenkululeko, yonke imfela ndawonye yabantu besifazane iyoba seqhulwini eyinhlelweni zethu, ngoba abantu besifazane bawumgogodla womnotho wendawo. Siyokwenza indawo abahweba kuzo, kungaba seyimakethe, kungaba seyingadini, kunganoba yini abayenza ngokubambisana ukufukula umnotho. Siyofaka ihlombe kubantu besifazane njengeqembu lenkatha yenkululeko, ngoba mawesekele umuntu wesifazane usuke usekele umndeni. Halala abantu abasha, halala. Uma futhi ngihambisa amehlo ami hlangothi zonke zalomhlangano, abantu abayintsha bafike ngobuningi babo. Siyaziqonda izingqinamba enibhekene nazo, ukuthi ninamaphupho nezifiso ebenifisa ukuba ngabe seyifezekile, kodwa ngeshwa iningi lenu alisebenzi. Ngomhla ka-29 May, bonke abantu abasha eNingizimu neAfrika asithathe umbhikisho siwuyise ekhungweni, siyobhikisha ngevoti lethu, sifike sikhiphe uhulumeni osenze sahlala emakhaya bese sivotela i-IFP, ngoba i-IFP izodala amathuba omsebenzi, intsha iseqhulwini eyinhlelweni ze-IFP. Emlandweni wezwe lakithi abantu abadala bayazi, ngesikhathi kuphethe umntwana waphinda ngene kuhulumeni wakwaZulu, ngenkathi kuphethe i-IFP, akukaze kube nama-degrees, iy'ngane ey'nama-degrees, ey'nama-diploma, ey'hlele emakhaya, ey'ngasebenzi, akukaze. Leli chilo siyaqala ukulibona
ngaphansi kwezehluleki uhulumeni intsha yakithi ehlupheka naye. Ngaphansi kwe-IFP uma uKwaZulu Natali nakuhulumeni omkhulu bonke abantu baseningizimu neAfrika mabe bengavoteli i-IFP masingena nje mandleni yonke intsha engama-graduates ehlele ekhaya engasebenzi i-IFP iyobanikeza isibonelelo sika 3,000 rand inyanga eziyi12. Le mali sifuna ukuthi intsha yakithi enama-degrees nama-diploma ama-graduates akwazi ukuyisebenzisa bathenge idatha bakwazi ukungena online benza ama-applications bebheke ikhangiso uma bebizwa kuma-interviews ngababizwe ema-Rensburg noma iseThekwini noma iseJohannesburg bangasho ukuthi akunayo imali yokugibela kodwa uhulumeni onakekelayo we-IFP uzobanika lo 3,000 rand nyanga zonke kuze kube zinyanga ezili12 ngesikhathi befuna umsebenzi bekwazi ukuyokwenza ama-interviews ukuze basebenze bafeze idingo zabo namaphupho abo bondle bakhulise nemindeni yakubo. Iqembu le-IFP ngiyafisa ukuhalalisela uhulumeni kamasipala waseMsinga. Siyathokoza kakhulu Mboma ngoba umkhandlu waseMsinga uma kuza ekuphathweni kwezimali bahlala njalo bethola umbiko omuhle kumcwaningi mabhuku ngenxa yokuthi imali yomphakathi yabantu baseMsinga bayiphathise okwezikhali zamantuba. Umkhandlu waseMsinga nizoba ngofakazi bantu baseMsinga ukuthi uma kusekhona abangakabi nawo ugesi sebeyabalwa njengoba bebalelwa ku-95% abantu baseMsinga asebefakela ugesi. Akekho ke umuntu oke wafakela abantu baseMsinga ugesi ngaphandle kweqembu lenkatha yenkululeko. Ishwa ke ukuthi inkatha ithi siwufakile ugesi bese ukuthi lo uhulumeni wezehluleki ewuthatha nge-load shedding nakuba isamile kwalezi insuku ezimbili kodwa siyazi ukuthi load shedding iyabuya emva kokhetho ngoba basibambe emehlweni ukuze sidideke ngomhla ka-29 May. Wonke umuntu waseMsinga waseMzinyathi waseningizimu neAfrika kufuneka sibuye ngobuningi bethu siphikelele ikhungweni siyokhipha uhulumeni we-load shedding bese sifaka uhulumeni we-IFP ozoyiqeda nya i-load shedding. Ngaphansi kwahulumeni we-IFP kuyothi makushaya u-2029 iyobe ingasekho into okuthiwa yi-load shedding. Uma ugesi wakho uthengile uzokukhanyisela ubusuku bonke upheke ngawo emini ntambamo ebusuku ngaso sonke isikhathi ofuna ukukhanyisa ngaso ngoba iqembu lenkatha yenkululeko linesu lokuxazulula inkinga ye-load shedding. Masiyovota ke ngomhla ka-29 May siyovotela uguquko, siyovotela ukuthi ingane zethu
zivuke ziye emsebenzini ngoba iIFP izonxenxa osozimboni inxenxe abatshali izimali bezothuthukisa isifundazwe saKwaZulu Natali, bezothuthukisa iNingizimu neAfrika, bezothuthukisa amadolobha aseMsinga akwazi ukudala amathuba ukuze abantu baseMsinga bavuke ekseni bayosebenza makuphela inyanga bakwazi ukubeka ukudla phezu kwetafula. Ngomhla ka-29 May iqembu lenkatha yenkululeko lisemi emgomweni wokwesekela nokuthuthukisa isakhiwo sobukhosi kanye nazo zonke izinsika ezesekele ubukhosi. Njengoba umntwana wakaphinda ngene Ndabezitha Nkosi yamaqhamu zinduna zenkosi washaya umthetho iNgonyama Trust. Lo mthetho wakwazi ukuvikela izwe elingaphansi kwamakhosi esikwazi ukuhlala kulo ingabibikho intela esikhokhayo. Iqembu ke lenkatha yenkululeko Ndabezitha lo mthetho weNgonyama Trust sizowenza ufinyelele kwiphakade elipheleleyo lawo ukuze amakhosi abe nobunikazi bomhlabathi ngokuphatha amatayitela ukuze akwazi amakhosi ukunxenxa osozimboni nabatshali imali bezotshala imali eMsinga ukuze abantu baseMsinga bakwazi ukuvuka ekseni bayosebenza. Ngakho ke ngomhla ka-29 May sizobe siyovotela imisebenzi, siyobe siyovotela imiphakathi ephephile, siyobe siyovotela ukuqeda i-load shedding, siyobe siyovotela ukuba ezempilo nezemfundo zibe ngezeqophelo eliphezulu ukunikeza izingane zethu imfundo ezozenza ikwazi ukuqhudelana nezinye inhlanga, kuthi ibhedlela zakithi namakliniki sizowenza asondele eduze nemiphakathi yakithi la ihlala khona. Ngakho kumhla ka-29 siyodweba umugqa phansi, siyothi abehlulekile baphume, siyothi abasinikeza i-load shedding abahambe, siyothi abenza izingane zethu zingasebenzi out. Ngomhla ka-29 siyothi abenze imiphakathi yakithi igebengu kwaba kwaMaqhangi impunzi eNdlemini abaphume ngoba uhulumeni weqembu lenkatha yenkululeko uzofika nohulumeni ozinzile, uhulumeni ongezukuhleka, ongezothi nsi kwigebengu, ngoba thina sithi umdlwenguli nenswelaboya edlwengula ibulale umuntu wesifazane. Uma amaphoyisa esembophile akahlale ejele ibhayili angayitholi kuze kufike la icala lakhe liqedwa khona. Uma limlahla icala sithakanikezwe udilika jele ongenaye ushwele wokuthi aphume ahlale ejele kuze kufike ekugcineni kweinsuku zakhe, ngoba zonke inswelaboya sifuna isuke emphakathini ukuze abantu bethu besifazane, izingane zethu mazihamba emgwaqeni noma ngabe zishonelwa yilanga singakafiki ekhaya zazi ukuthi siphephile ngoba sinohulumeni oyisivikeli sabantu besifazane. Ngakho kumhla ka-29 uma ngithi usuku lwamanqamu
kufuneka amabhinqa onke asukume athi siyodudula izehluleki, ngoba ingane ezingasebenzi. Ake ngibuze lana kini, ubani ekhaya othi mina ekhaya ukhona umuntu oyedwa ongasebenzi noma babili? Akangiphamisela isandla mawuthi ukhona ekhaya umuntu ongasebenzi. Ngithi uyabona-ke, niyabona-ke msimo omuhle kuyo yonke imindeni, ngisho ungaya konkosi noma ungaya kumuphi umndeni, ungaya kokhansela, ungaya kunoma yimuphi umndeni, ukhona umuntu ongasebenzi. La kunenhlanhla kusebenza khona umuntu oyedwa, useze wabhasha ngoba uthwele umndeni ongasebenzi. Akufanele ezweni elikhululekile makuthiwa abantu abangasebenzi kuphakamise wonke umuntu endlini. Kufuneka labantu ngabe niphakamisa nithi bonke abantu bayasebenza ekhaya ngoba izwe likhululekile. Ngakho kumhla ka-29 May mangithi usuku lomanqamu